Nginibingelele, nginamukele ekhaya la sichaza khona kabanzi ngamaphupho. Namuhla sithe sizokhuluma ngokuhlukile okubuzwe kuma-comment, ngoba phela kubalulekile ukuthi nama-comment siwafunde, sithi uma siwafunda nezimpendulo zakhona siy'dlulise. Kodwa siy'dlulisa ngokuthi senze ividiyo siyifake ku-YouTube. Namuhla sizokhuluma nje kancane kabanzi ngomuthi ohlukile nje kakhulu abawubiza ufoshela. Ababhalile bathe nje bacela ulwazi ukuthi-ke usetshenziswa kanjani. Ufoshela-ke umuthi lo uyaphalaza ngawo, ukhipha isinyama, uyaphalaza ngawo nje ukhipha isinyama. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi-ke uthandeke. Uma ungumuntu wesilisa uzobona amantombazane ekulandela, kuthiwa nje ufoshela umuthi wogazi. Uyezwa? Esinye isikhathi kuthiwa-ke uma kukhona umuntu ofuna isikhafula, uyakwazi ukuthi nawo uwusebenzise, ususebenzisa nawo uwusebenzise. Uphalaze ugqume lowo 3 days, uzwe nje mhlampe-ke iy'nsukwana, kukhona nje okufonelayo. Mhlasimbe umuntu nje ofisa ukuthi-ke nihlangane mhlampe isithandwa sakho, utholukuthi beningasazwani. Njengoba ngisho ukuthi ukwenza ukuthi uthandeke, ube nogazi. Lo muthi-ke uyathakwa neminye imithi, ufakwa-ke kancane no-Roseline umuthi. Lapho-ke isoka isoka uzolibona nje selizwile. Uma uwumuntu wesifazane-ke, kuthiwa-ke uma usebenzisa lo muthi uwumuntu wesifazane, ngisho uhamba emgaqweni bayama abantu bethi nje sicela inombolo. Obuzile omunye uthi uma uphupha lo muthi kusuke kubika ukuthini? Kusuke kubika ukuthi-ke kuzomele ubheke umsebenzi womuthi nendlela osetshenziswa ngayo ukuthi ngabe usetshenziswa kanjani. Bese kuba-ke kuthi uyasukuma mhlasimpe-ke uyawusebenzisa nawe. Kuyaye kube kanjalo-ke uma uphuphile. Sicela ukuthi nawe uma unombuzo ubuze kwi-comment, sobe sesikwenzela eyakho ividiyo eqondene nawe sichaza lokhu ozobe ukubuzile. Usifolowe ku-TikTok, usi-inbox-e ku-TikTok, ucele inombolo ka-WhatsApp, nisale.